Inkosi kaJehova leyo ayihleshulelwe uNkulunkulu. Oh my Lo goodness. mgidi-ke ubaluleke ngoba kungena abantwana babhale bonke abakuba bangasekho. Kuqala isizwe esimnyama besiye senza inkomo ngoJuly nango-August. Imindeni yonke ibisuka ibonga impilo ekhaya. Manje kuthe ngenxa ukushiya amasiko nokuflathela insiko zethu, uNkulunkulu wayesesiphuca imfuyo. Ubaba Masango wayesetshelwa ukuthi ngoba basenalutho, umuntu akube igama lakhe no-R20 inkomo, kumele inkomo. Bese kuthi igama negama lomuntu womndeni amfakelayo, noma wakumalume noma wasekhweni lakhe noma waku, abhala u-50 cents eceleni. Kubizwa-ke lo ngokuthi zivulo zomoya. Kusho ukuthi wena njengommeli wabangasekho kuleli bandla, inkomo u-R20. Bese-ke wonke amagama ngisho ngaba yi-1,000,000 eceleni kwegama ukhokha u-50 cents. So mkhulu-ke lo mgidi usebenza iy'nsuku eziwu-14. Sawuvula ngoMsombuluko, sathatha 7 days. Namhlanje umkhosi omkhulu kaJehova. Lolu suku lwanamhlanje luqalisa ubuprofita obaqalwa ubaba Masango. Ubuprofita-ke into enda kusiyinto kaNombani. Kodwa ubaba wethu ubaba uMdima uye owehlelwa uprofita. Ngoba uprofita ngeke ucoshe phansi njengemali, kepha uzalwa nabo. Manje njengoba njena kunjena namhlanje kuqhaseka imisebenzi yakhe ubaba wethu ubaba Mdima ayisebenzayo, esebenzela abantu bonke abantu abaney'nkinga. Nathi umgidi kusho umgidi sokuphetha ngesonto elizayo. So ubuyela lapha echibini njengoba sesaqala kade sikhona namhlanje. Bese-ke sobe sesiphethe umgidi, soba nenkonzo-ke ngenkulu lapho-ke sobe-ke sesiqeda umgidi. Lo mgidi-ke uyasibopha, sukela kugezwa iy'nyawo, uyazonga, awudluleli ngisho esililini sakwakho. Kusho ukuthi sobe siqala ukukhululeka ngesonto elizayo emva kokungena manzi. Ke bekade sisezwa yona-ke inhloso ikakhulukazi-ke iyayo le nkonzo osunula namhlanje, kodwa ngiyafisa ukuthi sidlulele ekuthenini-ke njengoba bengike ngaveza ukuthi siyafisa nanokuthi sikhulume ngey'nkinga ey'gubuzeleke abantu besifazane, iy'nkinga-ke ey'gubuzeleke iy'ngane ikakhulukazi zokuhlukunyezwa. Ngithi phela siyazi ukuthi uma ngabe uvulela i-radio, uvula i-TV, ufunda iphephandaba, kanjalo nakuma-social media, uthi nje uma ngabe ungena uthola ukuthi sekunowesifazane-ke osebulewe, kunowesifazane osenukubeziwe, kunengane-ke esiyidlwengeliwe. Zonke lezo nkinga zidinga-ke umkhuleko, kodwa siyafisa ukuthi sizwe-ke ukuthi ngabe bona bathini uma sithi abakhulume. Inyanga yembokode ibuya kude, siyakhumbula ukuthi abantu besifazane ngamanye amazwi-ke ngizama ukuthi-ke abantu besifazane neqhaza labo sihlonipha kakhulu. Siyabonga kakhulu, sibonga uMehani ngoba ibona abambulelwa begeziwe uMe Christina nobaba uNkulu ukuthi lo mgidi awube ngale nyanga. Ngiyacabanga lezo khathi abambulelwa ngazo yayingabi khona kakhulu lento yabantu besimame nokuthi baze babe nenyanga yabo, kodwa ngoba besebenza ngomusa kaNkulunkulu nokwembulelwa yizulu, babona kukuhle njengabantu besifazane ukuthi lo mgidi awuqondane nale nyanga, sikwazi ukukhuleka siyeba umama, sikhulekele kakhulu iy'nkinga zasemakhaya, kakhulu isimo esesibhekana naso manje abasibona kudala mhlawumbe singakabi nje, ukuthi kufika lezi iy'nsuku la abantu besifazane behlukunyezwa kakhulu, becindezelwa, benziwa konke. Kodwa babona ukuthi kufanele kube nomgidi wokubonga nokuthandaza, ukuthi siyabomama sithandaze, simcela uNkulunkulu ukuthi lolu laka lehliseleke kubantu besifazane ukuthi bahlukunyezwe kanye nabantwana. Simcela uNkulunkulu ukuthi asilamulele ngoba uyena mlamuleli wokuqala nokugcina. Manje makuyile nyanga siyahlangana njengabomama beFather Madwe, siqala ukuhlangana ngesonto lokugcina kuJuly la kusuke kunenkonzo okuthiwa eyokugezwa kwenyawo. Silungisela lo mgidi ngoba mase sifike lana sesidla isizwe senkosi, so sesayigeza inyawo.
ngesonto lokugcina kuJulayi. Kuleyo sonto-ke siba nomhlangano siyabomama sihlale phezane nezimo kakhulu isimo sendlala nabantwana bethu abangasebenzi bethi befundile bangayitholi imisebenzi. Njengabomama-ke bese sihlala phansi sithi sicela uNkulunkulu asisize asiphe amandla okuyimela imizi nesimo esibhekana naso sokuhlukunyezwa nesimo Isesnake baba. ekhaya. Umuntu omisa ikhaya kakhulu kuba umama. Yebo noma ekhona ubaba kodwa kuyashiwo nangesiNgisi kuthiwa behind every successful man there is a woman behind. Kakhulu baba ngicabanga ukuthi yena naye ngamehlo akho uyibonela ukuthi bangako obishopikazi kuleli bandla nqwaba. Lokhu kusho ukuthi-ke ibandla lethu libahlonipha kakhulu abantu besifazane njengoba namanje nje nabo bazokhuluma. Singabantu-ke bemkhuleko kade kunenkonzo nje yomama benomhlangano omkhulu wabo base beba nenkonzo umgidi wabo bayafundisana bese bebonga uNkulunkulu ukuthi bagcinile bakhibizi bazele ingane njengoba sengiyibona